eseNingizimu Afrika mzazi igama ke ngusisibongo ngwasho sizwe inkalakatha sizwe the Inhla Suthi. Welcome to my YouTube channel Sizwe was TV. Phambi kwami ke Chris Pappas the premier candidate kwaZulu Natal baba. Njengamanje siyabona ukuthi ke nihleleke cishe ku number 3 noma ku number 4 at the moment. MK, ANC kube IFP then kube EDA. Leyo mphumela ikhombisa ukuthi DA ithe ukwehla kancane. Of course it's because of introduction ye MK, but uma ubuka number 4 njengamanje ukwenza kahle ukwenza kabi DA kwaZulu Natal. No, I think ngibingelela qala. I think seku-early kakhulu sekubalwa 11% of the votes. Amavoti amaningi e-DA aqhamuka emadolobheni lawo amakhulu eThekwini, Maritzburg, Newcastle kanjalo and azikafakwa lana. I think sisazoqhubeka senza kahle and enye into fanele sikhumbule ukuthi noma siwu5 6 7 fanele sibheke isibalo sabantu abasivotelile ngepercentage nabantu abayiqiniso nje abasivotelile. So I think sizokhula lana esifundazweni. I think sizokwazi ukuba iqembu elikhulu kwi-coalition elisha. Lama vote lawo wabona la amavoti awo amaningi laphuma emakhaya noma endaweni ezishesha ukubala. So yeah, sicabanga nje ukuthi masikwazi ukuthola lama results lawa emakhaya mase kungena lawa amadolobha amakhulu ukuthi kuzoba kanjani. And sibonile abavoti bethu baphumile izo. Yes, I'm very happy. Ngicabanga ukuthi kukhona singakulungisa, kukhona singakwenza kangcono. And kunjalo nje ngoba ukhetho nokhetho alifani. Mhlawumbe isibalo sabantu sesinyukile, fanele siba nama voting stations amaningi kunalawa esinawo noma sidinga ama officials amaningi kunalawa khona ema voting stations. But fanele sikhumbule ukuthi kunama voting station awu 4000 lana esifundazweni saKwaZulu Natal. So ngakhomba 1 noma 2 lapho bekunoma kuneyinkinga khona and nakhona futhi uma ubheka lezi inkinga ungathola ukuthi umuntu ocomplainayo whatever it might ukuthi angikwazanga ukuvota lapho. Lo muntu uyazi ukuthi fanele ayobhalisa endaweni lapho ahlala khona, but ufikile lapha e-voting station azobange inkinga khona engakwazi ukuvota bese uzothi cha ayise ngafuni. So fanele sibheke kahle lezi zinto ngoba zibalulekile ukuthi inkinga nenkinga iba neqiniso bese iba nempendulo noma impumelelo. Singazixoxi nje ngoba i-democracy yona into ingafa kalula uma ungayivikeli ufuna iqiniso ngazo zonke lezi zinto. Sibonga kakhulu baba. Cool, thank you so much. Thanks.